Siyanibingelela lo khulumayo uSimo kaButhelezi kwaVeza Unyawo. Namhlanje ngiyashadelwa ngishadelwa intombi yakwaNgwenya le ey'ntabeni zaseBabananga. Umshado wami namhlanje ngifisa ukuthi uhambe kahle, ngifisa ukuthi kuhambe ngale ndlela le engifisa ngayo. Angibukeli komunye umuntu or angiy'khomperi nomunye umuntu engangambona before eshada. Ngifuna kwenzeke ngalesi fiso sami. So ngingajabula kakhulu ukuthi namhlanje luze lifike lolu suku lolu okade kwasa ngilufisa. Umama-ke lo ngadibana naye ngapha ey'ntabeni zaseMkhazane. Ngabona intombi nje emfuleni, awu ngabeka amabili amathathu wagcina sekulunga-ke ngoba kuze wangithatha wangibeka lapha namhlanje. So namhlanje ngibongaza usuku lami olukhulu olufika kanye empilweni yomuntu olufana nokufa. So ngithanda nokuyibongela nje kakhulu kubaphathi bami nakumndeni wami wonke jikelele ngokuxhaso abangiphe lona kulolu suku lwanamhlanje. Ngiyabonga. Amalungiselelo ami ahambe kahle kakhulu. Akukho engathi mhlampe ngithe ngiyakuhlela nganey'ngqinamba, noma-ke kuba nama-issues esikhathi lapha nalapha-ke, uyazi ukuthi kunebantu time, kodwa-ke sikwazile ukuthi sikhave ezinye izinto. Namhlanje nje ngifisa ukuthi umshado wami ube eqopheleni eliphezulu kakhulu. Ngifisa ukuthi kube umshado ongafani neminye imishado engangayibona before. Njengamanje sisayoshaya i-photoshoot njengamanje sinabakhaphi bami nomakoti. So sisaphikelele khona-ke njengamanje. Impela nakanjani sizosibona sigile. Ake ngithi nizoyibonela nini. Ake ngithi ngizoyibonela nini. Siyabonga.